Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi usethumele isexwayiso kubalandeli bamakhosi njengoba iqembu liqale kahle isizini ngaphansi kobuholi bakhe obusha. Amakhosi asephumelele ukunqoba imidlalo yawo emibili yokuqala eBetway Premiership enqoba ngo-2-1 iMorumo Gallants kanti muva nje ahlula AmaZulu FC ngo-3-1. Balingana ngamaphuzu neMamelodi Sundowns kanye ne-Orlando Pirates bonke banqoba imidlalo emibili yokuvula. Amakhosi adlala imidlalo emibili yokugcina ngaphambi kwenkundla ebigcwele phama izihlwele eToyota Free State Stadium naseMoses Mabhida Stadium. UNabi uzwakalisa ukujabulela kwakhe uxhaso alutholile nangaphambi kokuthi aqale ukuqeqesha kwakhe eklabhini, futhi ubonga abalandeli ngokufika kwabo emidlalweni emibili edlaliwe kuze kube manje. Noma kunjalo, ukugcizelela ukuthi njengoba iqembu lisakhiwe lingase lihlangabezane nezikhathi ezinzima endleleni futhi lizodinga ukwesekwa ekade likuthola. Ngithanda ukubonga abalandeli ngoba akumina obalulekile kuyo yonke lento, iklabhu yonke ibalulekile, kusho uNabi. Ngibonga kakhulu kubalandeli bonke ngokuseseka ngoba kuningi okusamele sikwakho ukuze sibuyele empumelelweni ebesinayo phambilini. Akumina obalulekile futhi ngicabanga ngeqembu nabalandeli kuphela. Kungenzeka sibhekane nezikhathi ezinzima futhi sizodinga abalandeli ukuthi baseseke ngendlela abenza ngayo. Abalandeli badlala ingxenye ebalulekile ekubuyiseleni iKaizer Chiefs ezingeni eliphezulu kakhulu. Lo mqeqeshi waseTunis uzoba nenye inselelo azobhekana nayo namuhla zingo-28 kuSepthemba njengoba amakhosi ezothula naphezulu nompetha beligi iMamelodi Sundowns e-FNB Stadium ngo-3 ntambama. Lona kuzobe kuwumdlalo wabo wokuqala ekhaya kanti amathikithi abedayiswa kwamagunya ashisayo. Uma ukudayiswa okuphelele kungenzeki, ukufika okuhloniphekile kulindelekile.